Shamadoda, Shamandende. Benithandikho, no, ngikhona. Ngikhona, my kids. Ndimo, ndifihlile. Dumelang. A beautiful Thursday. Mkhathala ukhona. Ngiright kushushu qha. Kushushiswa intoni? Khasela amanzi. Ya, ngiyangena nje endlini. Akonakele kodwa phela. Ngibizelwana. Ubizelwana makwenze njani? Ukuphi wena ungicasule? Ungihambisile wena. Engabuzile. Ungilande masudlala. Ngiyadlala manje. Ngidlala khona manje. Ngabusanyakaza ngidlala impela manje. Ngizofaka umuntu manje mina. Honje manje. Sifaka umuntu manje sina. Siyadlala manje. Nangu nation ukhona madoda. Ish. Silinde umthoko. Ngise Mega City. Wenzani eMega City? Ungixolele mama wami. Anginanga nawo. Hello. Hello, where are you from? South Africa. I'm from the Philippines. Okay, nice to meet you. Nice to meet you also. All right. Oh my God, are you an artist? Sorry? Artist? Are you an artist? Yes. You have a lot of followers. Thank you. Yeah. Triple everyone. Guys, times two. Times two, guys. Fanele senze something. Awuqale ngama-donuts. Just donuts, caps. Donuts and caps. Donuts and caps. Unation. Uthasenze njani ku-nation? Ngibona ubhala ukuthi nation. Senze njani uthi siyakhona? Noma uthi thuli. Angibanga nawo amandla ngaze kwenzani. Ungixolele mama wami. Angibanga nawo amandla ngazi anjani. Ngekho. Ngathatha isibhamu ngayokhomba. Ungixolele mama wami. Ngazi kuthiweni. Sengisejele. Ngazi kuthiwani. Sifuna unation. Nijimile yini? Nize nifuna unation, nijimile na. Ngiyanibona ukuthi ninolaka. Angazi kwangoma Nkosi yami. Nkosi yami. Naki ikhola. Kodwa nje nokuthi ngathatha isibhamu ngayokhomba. Angifuna uphile kahle. Lena mntana wami ngangenzela ukuthi uphile kahle. Ufane nabanye abantwana nabo ugqoke kahle. Ngaze ngaphelele ejele. Manje. Ngangenzela ukuthi uphile kahle. Kukho konke mntana wami ngangenzela ukuthi ugqoke kahle. Ngaze ngaphelele ejele. Ngiyakhumbula zisho njalo. Ngiyazi zisho njalo lapho kodwa. Madoda. Times 3 guys. Donuts and caps. Do something. Ngeke nithi nifuna uya ku-nation kodwa la nisahlala ku-200. Ngeke. Hoy mthulost. Umthulost kanti ubuthini? Ubuthi ufuna siye ku-nation yini kanti? Angi-understand. Ubuthi ufuna siye kuye? Ya, sawubona. Ngubona ukuthi mufake ku-nation. Angeke ngimfake kusadlala uthuli yedwa. Ningakakhombisa ukuthi niyadlala.
ngifuna ukunibona nani niba serious unless umethi uThuli yena ayakiwe kuye sesiyo yakhe kodwa nje ngeke ngimfake esadlala yedwa uThuli buku times 3 akekho ofaka ama donuts akekho ogiftayo akekho double tap screen sisak 16000 double taps ngeke ninamanga nimfuni nation nini nifuna uyobukisa ngami never abekho abantu abangayi ku times 3 never Guys, 1 minute, guys. Lasibia. Thank you for following Lasibia. Uthula ngim-understandanga mina ukuthi ubethini ubuthi Thula ufuna kiwe nation ngibona ukuthi ubhala uthi nation noma ubuthi asingayi ku nation ubuthini make me balance ngivala amawindi kunomsindo aphelele jele manje awuzala Nkosi yebo lapho yebo nje double tap on screen phela my kids come on kids angibaseshe labantu engibafunayo guys. All right, thank you so much for the match. Thuli, you got a glove. Nobuhle, you got a lightning and a glove. Thank you so much, kids. Thank you so much. Thank you so much, Ariba, for the match. Buno Kule. Yes. Buno Kule. Thank you. It's nice meeting you here. Nice meeting you as well, Mama. Thank you. All right. We're taking in the shade. Yeah, shoot ourselves like hi. Kids, good Zoom. Shoot how you know like hi when Munga understand what you are a kid. Munga understand what you are a kid. Shoot how you know like hi. Balo. Bad idea. Don't beat me too much. I'm just a girl. Hello. Yes, Kuku, that's true. That's true. Good eye team, it doesn't have that. On leave, game changer. Inside team has been a cat that but cool team. Hey, whoa, guys, tap. Hey, chai, this guy. Hlangana Zulu, hlangana Zulu, hlangana. Guys, let's play. Hlangana. Guys, hlangana. Guys, face triples, guys. Your roses, your finger hearts, whatever you can, guys, on triple, okay? Whatever you can. Hlangana Zulu ngicela manje. Danko, sahlangana suZulu. Au. What is this? Oh, madoda. What is this? Guys, triples. Au, suka. Ukugajeni. Ya, sawubona. Au, suka. Thank you so much, Kuku. Au. Double tap on the screen, my kids. Double tap on the screen. Sambini. Ngiyamkhumbula nje ushayela izolo. Hi Nina. Guys, tap. Ngiyamkhumbula ukuthi izolo sibe nesimo sokushawa uye. Izolo. Today is today. What the hell? Ngana Zulu. Lokho kwenziwe kithi izolo kungaphindwa namhlanje. Izolo namhlanje. Yebo. Game changer, please help us. Let's change the game. Let's change the game, baby. Ruby, thank you. Amoros, thank you, Kuku.
3 roses, guys. 3 roses from 3 people. Our crisscross, help us, Chris. Greetings, family. Hi, little diamond. Guys, 3 roses from 3 people to reach the target, please. How am I some catch? Damn too. The speed is not activated. What's happening? Maybe your TikTok is glitching. It does that sometimes. When you have too much smoke, it does that. They can see you're about to whoop me. Victor, thank you. Meshuma, thank you. And njengayizolo ngivala imatch ngiphinde ngivule. That's what I did yesterday. No, it's going to be okay next game. Hi, Coolio. How are you, Meshumba? It's going to be okay next game. Don't worry. All right. Ish, and we got guys. Guys, play together, guys. Play together times 2, guys. Times 2, Did times you 2. receive the times 3 when? Yeah, times 2. I did not. That's what I'm saying. It does that sometimes when you have too much smoke. Your smoke is about to offload. That's why, guys. Times 2, guys. Double. Somebody help, guys. Let's not get zero. Let's not get zero. Let's not get zero, guys. Chai. Kodwa ke ngoba sizinkundla. Awuthuli. Ngithanda ulaka lwakho. Awucasukile kanje. Phay kwakhe. Kulande man. Suka. Uyanaso simomondiya lesi. Uyanaso. If I catch you, you. If I catch you. Cannot give. Please tap the screen. Uyanaso simomondiya lesi. Someone is saying hello, baby girl. Phay kwakhe Zulu Nation, phay kwakhe. Ningamxoleli. Nixmaxolele. Asixoli, sinolaka kuphela. Kodwa Thuli yazi singaya siyokhokhisa kwabanye obhuti abasenza isihluku izolo namhlanje. Don't you think? Lady P, guys, let's tap, okay? Tap. Hi, George. Sinabanye guys ama-donuts. Ama-donuts, ama-caps. Hey, George. Guys, tap, okay? Tap. See, after this one, you give us one last chance. Who the hell? You can't beat us and go. How thinking smoke awunaso face namhlanje. It doesn't matter. Even if I don't have smoke, you give us one last chance. Beat us again. Do it again. Okay, Thuli, you got a glove. No bullshit. Do it again. You just received a sniper in kwenzakaleni. You got a kuyafana when I'm playing with you, you're getting about times 2. I'm not getting them. No, you're gonna get it this time. It does that sometimes. You're gonna get it this time. Don't worry. I have your boosting glove Guys, bag. share the live to all our George. snipers. Double tap the screen Do we have before smoke? Double tap Do we the have screen. smoke for glove, George? My Shumba with the level up. Oh, thank you so much, my And Shumba. George Sive, thanks. Okay, George, you can maybe try your glove last day. No, on the speed. Times 2, guys. Times 2. Maybe you try your glove on the Something. speed. Guys, we tap, okay? Tap. Do something. Tangana, Zulu, Tangana. Donuts, caps, please. Tangana. Guys, your first gift times 2, guys. Wow. Ufake iglove. Ufake spoon. George. I wanted you to put it next speed. It's okay though. Guys, glove chat. They have a glove, basically. Guys, glove, guys. Tim, can we try donut on the glove? Try. One glove, basically. That's on the glove. Double tap the screen, my people. Let's go, Zulu Nation. Let's go. Akacasukile uThuli unolaka enelwenja nenhliziyo embi. Ayikho umuntu ongabhonya abantu kangaka.
I catch you, eh? Don't worry. You'll catch me. So let's born. Tuzongikhetha. Sobona-ke ngikhetha. Yazi kids senginisearcha kanjani manginifuna ngivele ngifaka amanzi ukuze ngithole nonke. Nice two more roses, chap. 2 more roses, guys. 2 more roses. Nice two more roses. Yes, yeah. That's 2 roses, guys. 2 roses, please. Oh. Ngikhona. All right. Awu manje awusibingeleli ngani casukeleni. Bakwenzeni. Tap the screen. Great. Love it. Thank you, Sia. Hey, wow. 10 to 2, my God. On the glove, donuts on the glove. Donuts on the glove, donuts on the glove. Ensure. Ubo. Like I from the charge. It's Monday. Hi, when Monday, please. Save love. Monday, yes, super band. On the glove. On the glove, good people. On the glove. On the glove. Oh, 2 minutes. Thuli bakwenzeni? Guys, what did you do to Thuli? What did bakwenzeni mntanami khuluma nami ngizwe? Ulaka. Someone is saying I should say Shem. Miss Cool. Yeah? Someone is saying I must say hello, baby girl. Can you come on? It's your favorite person, trust me. My favorite person. You are her favorite person. Wow, really? Who's that? I wonder. She likes you a lot, trust me. Oh. What should I say to her? She said, hello, baby girl. Hey, say hey. How are you, back? Guys, double tap the screen. Thuli ulaka. Namuhla amabhubesi lapho ngifuna sowahonya ngale kulomfana. Bakwenzeni? Kayla. Uy, mala. Hayi. Angimazi umuntu onolaka kanje mina. Shameless. Hello, you're welcome to the Zungu Nation Shameless. Awutididi. Umfana uke wangishaya izolo ngizokhukhisa nkosi yami shwele. Umfana uke wangishaya izolo. Akangiphinde phela sibone. Theodore. Ngasho ngathi ngiyabuya. What happened? Your things got sorted or what? Thank you, Kayla. Kuku. Everyone's having good. You got a glove and a mist. No Busha, you got a glove and a watch. Thank you so much for the match, Mama. Okay, Sibu. See you later. Have fun. Bye. Ngiyabonga yezwa. Siyabonga kakhulu team, the double tappers guys ngiyabonga, aba gifts ngiyabonga madoda. Asiyeni ke ngifuna manje uthe uqina. Baphi labafana? Bebafana velano babo yandinga. Anihambe Njalo Nation ngiyamcela imatch eyodwa phela yosuku. One daily match keeps a doctor away. Unation please madoda nimtsheleni una match njengamanje. Hamba no Popol une match engakanani? Iselelo how many minutes? Bese niyabhala. Ubaba uyantinga abafana. Bonke abafana abashaya ngisesemncane. Ngeke bangiphinde sengikhulile manje senginentshebe. Awu. Ubaba uyandinga abafana. Ubaba uyandinga abafana. Ubaba usekhulile bafana. Ngeke ngisangiphinda manje. Awu, mfana wakho ngishaya kangiphinde ngibone. Suka. Christina nimeni kancane ngifuna Nation.
Bamo Christine. Get the hell man shit. Manje ngifuna ukukho into yokuphuza guys la. Angibafuni oChristina. Hambani niChaku Nation uthi uthini? Awu. Umthobisi ebalande nothuli. Mshereleni ulive umthobisi. Uzongena mayibona nimsherela ulive. Suka. Abake bakwenza kimi. Njalo ngithumile ngathi hamba nobheka ukuthi uNation uhamba apha la khona wenzani. Mayidlala imatch isele ngo how many minutes because iyakhombisa ukuthi la in a live match no support abantu abawu 620. Ashisilwane. Awusadla isilwane. Hambani kids. Niyo check uNation ukuthi ihamba kanjani isimo sakhe. Safuna ukuthela into yokuphuza nami. Request Nation akangi-request ngani yena. Ngitshelela ngi-request. Usakwi-live match nje. Usakwi-live match useqedile uyeza aka-request. Oh, so. Lo muntu ilokhu ibhala ukuthi ine live match. Ibhala ukuthi ine live match useqedile kanjani engakaphumi. Usadlala siyaphela. Oh, ungcono. Awubingeleli ngani? Awubuthola amakati. Ayingeke somosha ndoda. Ufuna ukubalanda bobabili Nation namakati. Two strong Nation ngale. Ungaqala isinyakazi. Mhlambe masisheshe saqeda no Nation. Oh, ngo-22 ngiyahamba. Hayi sobe sesiqedile labantu laba. Ngo 5 minutes 5 sobe ku 10 15. Mhlambe siyalithola ikati after. Uphumile. Akeze phela. Nangu. Double tap the screen sonke madoda ngoku double tap screen sibaningi asibahubheni singabayeki bahambe singabayeki baqhele mabeke bavula igap kuzoba nzima singabayeki double tap the screen lapho khona mungena igift double tap the screen singathi usomamjiji madoda come on mamjiji akasho lutho ububi nje akuchazi lutho njengamanje we are all about to tetela nduku so tetela nje lento ebizwa ngenduku
Double tap the screen madoda. Nyakaza mhlathi yazanayo. Khona madoda. Ho. Awu. Suka. Madoda. Awu. Ngamandla nje. Don't stop double tapping guys. Guys anginiboni anikho. Yazi anginiboni madoda uthuli ngimbone ehamba yedwa nobuhle le phambili. Anginiboni. Anginizwa madoda. Come on. Anginizwa madoda. Nikuphi kanti? Hayi madoda. Babuyo gatshena kubuyo kwasani bafowethu. Anginizwa madoda. Anginizwa kahle madoda. Ama roses awu 5. Wonke umuntu akasenda i-rose madoda singasokoli nge-target. Hayi i-target fast. Ayidlule fast i-target madoda. Fast i-target ongakisenda i-rose akayisenda. Fast i-target singayibuzi. Nakho-ke. Asingasokoli nge-target. Come on, a rose. Awu. Beka isandla sakhe ehlombe lapho. Nginawe Thuli, nginawe bathi nginawe. Hawu suka. Kubo. Yona. Sondelani madoda. Angizwa kahle. Nation indona. Yababa. Eyaphi. Yona. Uyu nation lona. Yona. Kuye. Angabuyi. Awu nginawe man. Come on Nomfundo. Come on Thuli. Come on Mthobisi. Khona madoda. On the glove everybody. On the glove. Don't forget to pray on the glove. Bafowethu. Fake post. Ufake glove musasenalo. Naba besondela. Ufake glove musasenalo. Fake post, ufake glove musasenalo. Naba besondela. Ningavumi. Naba bedlula. Khona. Boys. Khona. Come on buhle. Asambeni madoda. Thuli. Azozama ukusniper ngo last 30 seconds. Siphinde umhlola. There is a glove. Use the glove. Everybody play on the glove, guys. Everybody play on the glove. Nani glove? Umlingo bafethu, umlingo kwi-glove. Umlingo kwi-glove madoda. Bazondiza labantu egcineni. One more glove. Sicela iglove yokugcina onayo. Iglove yokugcina. One more glove, guys. One more glove. There is a glove. Tako. Anyona. Bekuchala kamezi yakho umuntu asangameva. Namuhla namkhemisa. Khona madoda.
madoda ngokubambisana amadoda Thuli uthola iglove siyabonga Thuli indoda windoda winkunzi Mthobisi siyabonga mfethu uthola iglove nehema Nobuhle uthola iglove siyabonga Makathando Zizikazi Maqwabe Hafwenkomo Sivuyile Lihle Kasi Sithole everybody was saying the gift everybody was double tapping the screen siyabonga amadoda inkinga uzothi siyambalekela game boss game safuna igame best wazongishaya man okay it's fine man musungijaha sodlala man musungijaha bamuqede ana wethuli sinesimo sokuthi la ngithi sihlale dlala nayo best of 3 so noma uthi uyasidla nje manje kusena nkingi but Mthobisi ukhona ke njengamanje Mthobisi masiwina le match le asisadlali naye Engaze ngakuthola wena eshina akushaya kade ngangufuna umusodlala eyogcina simdleli le yokugcina then emva kwalapho best of 3 sesiwinile Angakudla manje mfana ayilungile hayi waza so yini match lesidlala naye madoda asenzeni sure ukuthi siyiwina le because mayiwinile kuzosiphoqa ukuthi siphinde enye let's ensure to win this one because mayiwinile le kuzoba i-draw kubuye kuphinde kuphoqa ukuthi sidlale enye match naye so asenzeni sure ukuthi siyayidla le siyaphuma la kuye times 2 madoda no akuyona inkano Thuli isivumelwano sihlala siba naso every day if you are notice sidlala best of 3 naye every day which means mangiwine out oqala sengiqedile mangimunile wangiwina sobuye kuphoqa ukuthi sidlale isithathu match yabo so vele kusuke kuyinto ukuthi kuwina thina namhlanje asingamsabotage nayo yasinika ithuba ngisho simshaya asimgogozeni Ningesabi madoda hlangana zonation ngaphela umoya level 26 Thuli level up ha nangebaleka kuno times 3 ozayo madoda ey wash out nangefuna ukubaleka Ngisaba madoda ufuna ukubaleka watch out ama roses of 5 roses from 5 people abantu aba 5 abasenda ama roses ngokusheshsha nje 5 roses let's go 4 more to go 3 Danko target reached siyabonga uthulu level 26 uthulu level 26 uthulu level times 3 but if you have a glove put it on Put your glove on. No more roses on the glove. Donuts and up on the glove, guys. Let's play. Donuts and up on the glove, guys. Donuts and Tommy, see. Oh, see. Hayi bafethu. Hoy. Nangebuya madoda. Iglove on a glove, please. If you have a glove, put it on. A glove, guys. A glove. If you have a glove, put it on. There's a glove on top, guys. Play on the glove, guys. Play on the glove. Shit. Yes. Let's play on the glove, guys. My God.
bafethu yazi ngoba esuyidlala sekuphoqa ukuthi sidlale imatch esithathu naye kuyasiphoqa ukuthi sidlale imatch esithathu naye njengamanje njengoba sidla kule match ubani nalomuntu strong kangaka ngale hey lo tribal ozidlizolo futhi usefikile lo tribal wakhona lo tribal wayizolo madoda usefikile uyadliwa no not you come on no let's not lose guys hlangana Mthobisi hlangana Thuli hlangana wano hlangana madoda asihlanganisene amakhanda okugcina sangabuya la amandla memathathu sangabuya la oneklava kayifake bafethu oneklava kayifake cha ngishadile mina yazi ngisespan bafana chance man yes if you have a glove guys madoda yasiphoqa ukuthi udlala igame yesithathu naye lo muntu lona bafethu ningabe nisamosha kule match hold back sizozama ukuphusha kule match esiya kuyo don't waste kule match sizozama ukuphusha kule match esiya kuyo bafethu sizama ukuphusha kule match esiya kuyo because manje kuzophoqa ukuthi idlala igame esithathu naye are you working at halfway yes I am working at halfway madoda ekwayithatha yezo ngasiphoqa ke madoda ukuthi siphinde sodlala igame esithathu because sidlala best of 3 so manje it's a draw I won ngo 70,000 ngaphinde ngikhulumise so wena mama isuke ingekho into engingayenza masidlala nalona kusuke kuyilento njengenziwe but ngibuka ukuthi mina yasivale mina naye sasibuleleni asave manje angazi uzovuma ni kodwa asisave esithathu sesimoshe kakhulu osukwini Okay. Wo, angizwa izaba. Bona kanjani? Hayi ungavela nobeka isinqumo nethini ngimizulu. Izinayifuna le final siqede manje noma siyeke. Sishaya le final manje. Zithini ngaba lapha madoda. Le final asisave madoda, sisave. Mana. Right. Mana sibona kuhle. Le nto ayikho into yokusave la. I-best of 3 uwine 1 ngawina 1. Ayikhadi mfowethu. Asinazi isikhathi futhi final mfowethu. Balekelani kanti? Kanti balekelani? Ayikhadi mfowethu final mfowethu. I-best of 3. Ay madoda ningavumi madoda, ningavumi ngami madoda, ngiyacela madoda. Hawu bafethu. Bapha abantu kanti. Bapha osiphe. Hawu. Bapha abantu balekhaya. Oje bese ba live but angibaboni ongcami ba live angibaboni ba apply ekhaya. Madoda u times 2 lona. Hayi madoda msana ukuvuma ngami madoda. Sanungilahla madoda, sanungilahla madoda. Baba abantu balekhaya, share the live. Double tap the screen. Please don't forget to double tap the screen. It's the last match with Donation Bafethu. Let's take out a last kick of a dying horse. It's the last match Bafethu. Let's have a last kick of a dying horse. No official, no official, no bad, no man.
hayi kodwa madoda siyenzile into ebengiyifuna ukuthi imgxobe le uthi imgxobe uyarobhe yazidlalela ngenye ifoni akayidlaleli ngitshele bakhona ukhona lo tribal something wakhe njengoba ngikutshela khona mfowethu tribal there's a times 3 coming guys there's a times 3 coming ama roses are 8 ama roses are 8 from 8 people everybody send a rose everybody send a rose guys everybody please send a rose wonke umuntu send a rose wonke umuntu ayisend a rose yonke umuntu ayisend a rose please everybody send a rose everybody send a rose guys come on one last rose one last rose one last rose guys ongakayisendi irose bafethu ngicela ayisende sishoda ngerose yokugcina eyodwa nje thank you so much Kasi guys we in shit njengamanje it's times 3 if you have a glove put it on please put your glove on sayifakile yakhe on a glove guys ngicela lifake iglove lakhe we need a glove right now we need a glove right now guys a glove please a glove please come on madoda come on Zungu Nation ngaphela umoya sana kuphela umoya iglove bafethu on a glove iglove bafethu on a glove madoda ayiseki glove yes I know angazi uzothiwa lento yangazi uzothiwa lento yes bolo tribal vela khiphe nje ama 15 ngiyakubuya ngathi anginamuntu njengamanje bafo leya private account kaZulu eWofrost khohla lapha ngeke ubuye madoda athi ngiblock nango uzethu uyajabula uzokusho kimi lokho hayi hamba ke zethu angeke sasize iglove guys ningamoshi sana amanye ama game esowadlala yes Salute! Rejoice! Salute! Little coat of black! Papi, Asjere, Matabekuru, Uterese, Zandi, Karatin Katin! Shanazu! Thank you very much. Sabonga Kurzuru.
kuma MVP yethu onkadlalile Abi yami siyabonga kakhulu. isandla sedlula ikhanda bese ufuna ukusigibela ekhanda kakhulu simkhombisile ukuthi makukhulunywa ngoZulu kusuke kukhulunywa ngani siyabonga kakhulu umzulu Yami kade angiqhubeke futhi nakusasa kunjalo. Frost Temper Chief okay Malakuhle if you want to play with me again Ngayami. think twice before you come to me Enzeni? think twice wacabanga ngani bese uyenza think twice before you come urikhumbule ligama Temper Chief Frost lingapheli lamadlebe nakho mawucabanga mina nje ucabanga lawo magama uzophela induku Abagama bathini? umbuso ugadiwe siyabonga Zulu Lungile mnganami. siyabonga kwethu abemnandi kakhulu amagame siyabonga Hayi bemnandi kakhulu mfethu. Shout out to your team mfethu. Hayi banamandla kakhulu. siyababonga thank you very much Madoda. Yomele sokhipha isibhongo ngomunye umuntu nathi. Kubiza ukuthi siyokhipha isibhongo ngomunye umuntu. Cha wisiphukuphukwe emanzini. Ngiyasiqala isiphukuphuku esingaka nasi isiphukuphuku nginitshele nasi. Awumakhulule ngesiphukuphuku ilesi ekuthiwa uMr Manzini. Ilesi excuse me isiphukuphuku ilesi ekuthiwa uMr Manzini. Mhlambe ne understand into engisho ngingakasho lutho. Ngingakachazi why eyisiphukuphuku kangaka. Ilokhu to Mr Manzini uyisiphukuphuku impela. Ngingakasho lutho ukuthi yini esiphukuphuku. But I feel like nonke ne understand ukuthi siphukuphuku somfana. Ngiyaqala ukubona isiphukuphuku esinjengalesi. Isiphukuphuku nangumuntu. How? Ikhona into enjalo. Uyisiphukuphuku mfana yezwa. Lapha komile. Akho lutho. How? Aze nguzwe. Azabuye ezekhaya azothi sokushaya manzini. Kusho manzini. Lokungathi inhlo. Lokungathi inhlo. Sifuna omunye umuntu nathi sizokhipha kuye isibhongo madoda. Hello. Hello. You good? Yeah, I'm fine. How about you? Very much okay. Are you playing? I don't have anybody about yeah, we can if you want to. Utheni manje? Ngizwanga ke mama. Okay ke madoda, double tap the screen. Ningakhohlwa uku double tap iscreen bafowethu. Ayibambisane la madoda. Ayibambisane madoda. Ngeke basidle bonke. Khona sobashaya. But ngiproud madoda. Nibonile igap simshaye ngayo kwimatch yokuqala. 70,000 ku 30,000. That's above double. That was too much, guys. Thank you so much. I really appreciate that match. It was really good. It was really good. So let's do the same thing, guys. Double tap the screen. Let's try to move. Hi. Thank you, Z. It's times 2, guys. Can I have donuts and caps? Asilaleni ukubambisana. Ngibona ungcami secasukile. Engena ungcami eshama flying jets. Azadini uyibhadi ungcami. Guys, donuts and caps. Double tap the screen. Donuts and caps. Sibaningi madoda singabambisana. Singabambisana makwenzeka madoda. Awungazi ngafolele ejele. Ngazama ngahluleka mntanami. Manje phelele ejele. Angixolela. Hayi angixolela, abangixolelanga la ngisuka khona Welindo. La ngisuka khona bengaxolelwe nami. Ubonile ukuthi ngishawe ngo100 coins. 100 plus coins. So double tap the screen, guys. Let's move. Ngazama ngahluleka mntanami. Thank you, Z. Manje I need 4 roses, guys, from 4 people. So nami ngizokhipha isibhongo kuwo wonke lo muntu odlala nami manje. Nami le match ibuhlungu le 110,000 coins. That was
nathi asenze short siyawina la guys siponya kwasana ukuvela endleleni yethu Thank you, yokukholwa Lily. kwavela nje endleleni yethu yokukholwa sishaya ikhanda there's a times 2 coming guys, there's a times 2 coming. And I'm really proud of Nobuhle. Nobuhle, you've been constant the whole day. Ne? Shout out to you. Please don't leave before the match ends. Also, I'll have to raise you up so that people can follow you. You've been constant. You've been pushing. Kufika Thuli, kufika uMthobisi, ulokhu ubalandelile, dude. I do see that. I do recognize that. It means a lot. Guys, times 2. Times 2 njengamanje. Times 2 madoda. Times 2 njengamanje madoda. Ungabayeki-ke manje. Ungabayeki. Hawu, ubuyele uThuli. Hey. Come on, asilekeleleni uThuli-ke. Ngama-money guns. Ngama-money guns. Angeke asidle. Asingaxoleli. Angifuni ukuxolele. Ngama-money guns, guys. Asilekeleleni uThuli. Everybody double tap the screen. Ungenayo i-gift. Thina sambeni ngama-donuts manje in-caps. Ngithe ngiyaqedela ngiyahamba wezwe kade uthi uyahamba uthe uhambe ngo-half past futhi uthe uhamba ngo-20 past. Can I have donuts guys? Donuts. Everybody please follow uNobuhle Majobe lapha phansi. Please follow uNobuhle Majobe lapha phansi. Guys, let's move. Donuts and caps. Ngicela nje ukuthi onke ama-matches siwadlala singawadlali ngaphansi ka-2000. No, ngihamba kwanempela. Uyazidambisela lo selinde kuphela igame nibagadi sisakhulumisa uyinkunzi wena ubulala unation ngo-70,000 coins. Yes yazi ukuthi ukube ibhuku esitokuqala asilifakanga kulo ntombazane bedlala naye ngabe unation nathi mshaye ngo-100 coins. Do you get to understand that? Ngabe simshaye ngo-100,000 coins nathi bathi nje ngihephi ngazama ngahluleka mntanami. No, ubuyisa isithunzi sakho-ke mfana namhlanje. Yabona namhlanje ufike ngisho u-1-0 wabona ukuthi yes uThuli lo ostrong kanje. Ngimbonile commenta la, ngimbonile comment. Double tap the screen guys, let's go. When somebody send a big gift, last 30 seconds, angaza sniper intombazane. Angaza sniper intombazane madoda. Akasende. Somebody send a big gift eyodwa nje. One big gift. One big gift bafethu ngifuna kuqine le yashaphisa edliwayo. Iqine ishaphisa izwe ngathi manje inenhlabathi. Danko. All right, Sibo. Thuli correct love in the lightning. Nobuhle correct love in the lightning. Thank you so much for the match, Mama. You're welcome. To everybody who was playing, double tapping the screen, I appreciate you guys a lot. Njengamanje ngifuna ukushaya kwasana okuvelayo. Kwaveza ikhanda nje ngiyabhonya. Kwaveza ikhanda nje ngiyashaya. Because manje into eyenzekayo kimi nama ngithandanga. So okuzoke nje kuyimoshe ngokuveza ikhanda nje. Kwaveza nje ikhanda ayibonye. Kwathi nje sithe nje ikhanda ngiyakusithelisa. Umuntu esingasamazi lo mfana ethi umoya kumele simsethele usuku naye. Doesn't matter. It's okay. You're the best. Yeah. What's that? It's a whistle. Why? I mean, yeah, I know, but why you use that? You'll see. I use this. I Okay, don't one day. talk. I don't talk during the match. This talks for me. Oh, interesting. Okay. Oh, yeah, I can play one game only. Is that okay? Yeah, one and done is fine. Okay. Guys, it just if
ngakhohlwa kwamadoda double tap screen. Double tap screen, double tap screen. Donuts, caps, money cans. Donuts, caps, money cans. Khona amadoda. Khona amadoda. Khona amadoda. Tribal. Man, I respect you so much. Oh, shit. Respect kakhulu nje yami uyinkunzi mawala. Yes, asinakudliwa madoda. Hayi madoda singavumi. There's a bonus mission coming, guys, for 40 seconds. Iu times 3 bafethu. Is there anyone ongazama ukusibalekela? Hawu usheshile ufaka iglavu. Usheshile ufaka iglavu. Usheshile. But can we all play on the glove in the meantime? Can we all play on the glove in the meantime? Let's all play in the glove in the meantime. Tribal awuzidlela lona phela nkabi yami. Awushayela nje lo. Uyazasijwayele kabi. Awusigoqozele lo. On the glove, guys. I need 3 roses. 3 roses to reach the target. 3 roses, bafethu. Come on, people, come on. Please send 3 roses. Ama rose out 3 to reach the target. 2 more to go. Ungaka send rose, I send 1 more. 1 more to go, guys. Let's reach the target. Let's reach the target, bafethu. 1 more rose. Danko. Guys, I don't know how, but times 3. If you have a glove on times 3, please do the most. Awu inkunzi phela tribal uyazi ukuthi kusuke kungaliwa singabandawonye sizingwenya sonke. Bafethu, can somebody snipe? Nangebaleka madoda. Hawu. Bafethu nangebaleka. Yes. Ngamiyeki madoda. Babem. Ngamiyeki madoda, ngamiyeki madoda, ngamiyeki madoda. Babem. Ubani sihambile manje nisho bani qala. Hayi phela bezodlulisa nje ukuthi singabandawonye hayi ukuthi bezodlala. Okazulu nation. Hayi ngoba engapho bezokhombisa nje ukuthi akunabutha. Akunakele siyibandla nje sonke. Ngishayela impempe le uma kuwina mina ke lapho ke ngagohoza ke lapho lapha ngikhuluma lutho lo ngithe ngitshela lo ngisho nje kanje hayi akunakele madoda lo muntu ndizile simboneni bingekho indlela ukuthi singamkhuba. But uyabona ke iZulu nation abakamfana nation basihlonipha for the fact ukuthi even ama snipers amakhulu phela the only number 1 sniper uyena lo tribal lo kade la loba ngikutshela
Thank you so much for the match. Thank you, MG. Oh my God, you're amazing. Thank you so much. I love you. Goodbye. I'll see you next time. All right. All right, goodbye. Nangisethi I love you. Uqale wablash. Usesholani pho uthi I love you? Why ethi I love you? Angathi I love you. Don't say I love you. Why usho njalo? Bengisasho ukuthi bayasihlonipha for the fact ukuthi kusuka the number one best sniper yakhona ize la izogifta. Hayi basihlonipha. Enye imatch lesifike sayideliver ngale. Unaware sifike nje ngenduku. So nje ngeproud kakhulu madoda ngezezungu. Cela sidlaleni imatch yokugcina bafethu siyavala. Yini manje ngicela ngena la. Yenze kahle yaphuma kuyini le nto. Network iyabheda. Sizodlala yokugcina imatch bafethu. Last match of the day siyavala. All right. Last match of the day, of the night, I mean. What's up? You good? Yeah, I'm good. That's good. Where you from? Guys, you guys should be dropping your lion now. Everybody be dropping your lion now. Everybody. Your lion now. Everybody. Family, listen, guys. We're not going to lose any game again from today. From now henceforth. No more game again. Let's go. Let's go, everybody. Let's go now. No more game again. No more losing again. Uthini uthi ufuna amalion so esibone guys times 3 please do something ngemani igane yodwa bafethu singalwenza ushintsho nobuhle aniqinga isibindi madoda ngemani igane nje yodwa noma ngegalaxy eyodwa madoda times 3 lona yazi masindizela ngeke azabuye lo mfana umani uyasithusa nje madoda niyamiyeka yezo afethu suyekile times 3 bukani usuze uyadlula hawu madoda ngekho ke happy sengiyahetheka ke manje hayi madoda ngeke ngingavumeli lo mfana anyuke kanjeni bafethu yabona manje wase double tap screen sonke noma singa gift ngabe kade sifikile kulomfana ukube nje besi double tap screen sonke ngabe kade sifikile bafethu kanti niya enjoy nokungibona ngidliwa nini come on 5 roses from 5 people wonke umuntu ucela send i rose nje sorry she target ka times 2 everybody send a rose wonke umuntu asend i rose shoda yokugcina i rose send one rose munga kayisend danko bafethu ngiyacela sikhetcha phela sikwazi ukudlula sezidlwe ayivukane nje ivukane phela leli ngicela amakepisi neqhoko buka nangebaleka lo mfana amakepisi neqhoko nama donuts bafethu nemani gun simphiwe igumgedlela mfethu wami guys can somebody snipe this match we can't afford to lose this one thank you so much Nobuhle. Let's go guys. We kind of it's the last match of the day. Please, let's ensure to win it. We are paired times 2 guys. Siyalidwa nakhona silida so 50% wakhe. We're not even close. Come on guys. Come on Zungu Nation. How madoda ningavumi madoda. Nidlalisa unobuhle yedwa njengamanje. No one else is playing. Just unobuhle. Come on guys. Come on bafethu buka lo muntu useduze kanjani kusadlala unobuhle yedwa how much more kube bekudlala nomunye umuntu how much more kudlala nomunye umuntu buka kudlala uncami manje siyabonga ncami siyabonga bafethu let's win this match come on we can't afford to lose the match it's the last match of the day guys
ensure that we win, please. Double tap screen uma ungenayo igift, ungadinwa ukudouble tap screen igift ingekho. Asambeni madoda useduze lo muntu usangasnipela hambe. Usangasnipela hambe nange eqhela nje. Everybody caps and money guns. Caps and money guns. Let's move, guys. Let's move. Uyabuya madoda, uyabuya zama ukubaleka futhi. Ngenye imani gani ngasisiza la. Siyasondela ngasekupheleni kwendaba. Nenye imani gani ngasisiza la madoda. Nangebuya. Zungu Nation move. Ungena gift phela double tap screen. Hawu kahle wena. Hawu, sekunzima nje double tap screen. Kwenze njani wemuhle? Nobuhle mfethu. Enye imani gana ilekelele nobuhle bafethu. Enye imani gana yokugcina ilekelele nobuhle. Enye futhi imani gana yokugcina ilekelele nobuhle sibaleke. Hayi bafethu nangebuya. Nangebhodla imlilo ke manje. Money gun guys. Wasnipela lazidliwe. Money gun guys. Bulala wena. Siyezi. Unobuhle uthola iglove nehema, uncamo uthola iglove. Danko. Please, thank you. Chris, we shall never lag. Hey, Jesus. Hey, okay, last game now. Let me know how it's gonna be. Last game with you. Last game. You want one back? Last game. Let me know how it's gonna be now. Family. Why do you want No. What? said playing one and done. Yes, last game now, last game. Well, he said it's me. Don't have. Yeah, last game family. Okay, no problem, run. No problem. You see, bro. For sec, Puma. My daughter. Ngiyabonga kakhulu. Ubhodloza. Mbonile nebhodla umlilo manje. Madoda ngiyabonga kakhulu. Asiphumuleni manje silwile osukwini. Was a tough day. We fought. Thank you so much, guys. I really appreciate you guys. All the wins we served today, even the losses, I appreciate them because suke sizamile. Siphushe ngamakhulu amandla. Thank you so much. Everyone was double tapping the screen bafowethu. Abantu abebesenda ama gifts lamancane noma how cha ngeke ngisayidlala imatch but ngiyabonga kakhulu bafowethu. Asilaleni manje siyophumula. Thank you so much. Siyabonga. Done for. Oh, Nobuhle, please request. Na into ebengithe ngifuna ukuyenza. Unobuhle. Nobuhle, please request. Think request me. Please accept Nobuhle. Come up. Bafethu ngicela sensazane eqiniso. Sawubona mntakwethu. Sawubona mama. Siyaphila. Siyaphila singezwa wena bakithi. Siyaphila. Iqiniso nalo, iqiniso lakho. Ngikukhuphulele nje ukuthi uhlale la abantu bakwenzele lento ebizwa ngetruth. Siyabonga kakhulu konke lokhu ukwenza namhlanje. We did notice. Siya appreciate futhi we see you every day. We really appreciate you as Zungu Nation. Akukuncane, kukhulu kakhulu kodwa jobeka amachana. Kukhulu. Siyabonga. Usiyami. Bafowethu everybody double tap. Hayi man, follow uNobuhle sengajwayela double tap. Follow uNobuhle ujobeka amachana. Yes, ngiyanibona niyangena madoda. Ngicela wonke umuntu so 190. Ngicela nje obe 230 something ikhulu inamba yakhe iphindeke madoda kabili. Sibaningi. Ulenzile iqiniso umondisi simbonile. Ngiyacela bafethu simfollow njengamanje.
Mina ngicela ukubuza ukuthi uma ucela ukwenzela i-promo wenza njani, ungena ku-inbox sikhulume, inamba kwi-bio futhi. Yeah, guys, follow unobuhle, follow unobuhle guys. Inamba ngiyayibona iyakhula but ikhula kancane madoda. Kancane. Sambeni. Follow unobuhle guys. Wenze iqiniso lodwa. Wonke umuntu ngicela abuye sezothi done. Esemfollowile. Asezothi done. Ningathi done ningakaniboni nifollowa ngale. Inamba ngiyayibuka njengamanje. Njengamanje we sitting on 240 guys. Let's go. Sibaningi ngabe ukuthi singahlala ku240. Please follow unobuhle ngiyacela madoda. Usniper sethi sikhulu lesi ulwe namhlanje from match 1 up until the last match. Imagine. Ungamnceli incence umama bakithi usebenza emntwana wami. Yeke incence kamama usesebenzile bakithi. Guys, let's follow unobuhle. Let's follow unobuhle. Yibuha inkondlo lapho sisalindile. Sinomlawulwano mbulazi, khona mbulazi. Sekhona umlawulwano engubona khona umlawulo khona lapho mbulazi engubona. Let's follow unobuhle guys. Usencela lama gifts esiwafunayo. Engancela ama gift ethu loyo. Andlubi. Bafethu iqiniso lomuntu usenzelile unobuhle. Sonke ezizungu nation fanele ngabe simfollow ngokukhulu kushesha without even ukucelwa because simbonile uMondisa enza iqiniso lodwa. Simbonile uJobeka Matshane enza iqiniso lodwa. Please, let's follow unobuhle. Badoda. Please, everybody, let's go. Sihleli ku248 njengamanje. I'm still not happy. Ngicela ukunibiza ngamagama nina ningakamfollow, nimfollow. Guys, asinyakazi njengamanje we sitting on 248 and iqiniso usenzelile but asimsizi njengamanje. Come on, let's go guys. Thina singakamfollow asimfolloweni. Sister K, follow please. Lungelo Manyoni, Sikhonzile, La Vista, Makacebo, Siziwe 15, Nomvelo Ndlovu, Asemahle Phungula, Samkelo, Baby Lou, Zinhle Luyanda, Nqobile, Ashi, zonke 032, Andile Mngomezulu, Yolanda, Londi, Neighboy Blacks, Magumede fethu umlilo ndoda, Cebisa, hawu nawe okuhle, nangu nobongeka umshengu, Sophia, nangu nophikela, Melusi Mbeche, Mfutest, Madu, Makhumalo. Bafethu simfolloweni. Bubesi followani ngale madoda. Sinobomi followani ngale madoda. Sinenhlanhla. Ngeke Zimkhitha, Anita, shonani khona madoda niyofollowa. Lo muntu usenzele sonke iqiniso. Izungu nation uyimailile namhlanje. Tom futhi Nqobile, cela unganibizi mahala madoda. Mansele ka aphe shona khona ndoda. Sibusiso 1010 shona khona. Manjokweni obuka inamba ikhulu emadoda. Inamba ikhulu. Ayingakhulu kancane kangaka please. Ngibiza abantu abaningi kabi la ukuthi esengafollowa yi10 eqeda kuyibona uqeda kukhulu. Dim nabo Mayazi Saneziso shonani khona badoda. Lwandile Macetshana please follow unobuhle baphemu. Thobeka follow. Mathenjwa Mkhabateli hayi ngeke ndoda hamba follow. Nawe Nonduduzo Mchunu cela ufollowe ngale please. Yenzelani nje mina iqiniso. Lento filani ngathi niyenzela mina. Aphiwe Mabuya khulu Happy Boy shonani khona madoda. PK Sithole wena ke nje kuyakuphoqa ukuthi uyofollowa ngale. Yakini lengane. Lindo Nkosi shona khona mfowethu. Pretoria kade ungibuza ukuthi wena ngizoza nePitori angizwe ungafollowile ngale. Mtho follow. Hawukile Mlambo follow ngale madoda. Awo Galjon ZN shona khona. Mama Buhle ni wesi ngoba ni share igama. Hamba follow. Tumza Malik khona. Siyasanda khona madoda. Nakho inamba ngiyibona ke ikhula manje 263. Angenzi njengomanzini waka nation, angalokothi enze njengomanzini we nation.
Yeah guys, asimfollow nje kuze kushaye u10 o'clock bese siyavala. Please guys, everybody follow uNobuhle. Hello Miss Browns, are you good? Guys, everybody, even ongenayo akafollow uNobuhle. Nongena manje, please follow uNobuhle. Awazi angithi uNobuhle wenzeni, mfollow eqala ngizokuchazela. Follow wena ngizokuchazela. Uma ngikhohli ubuye kusasa ngo-9 uzombona ukuthi wenzani. Ithini i-app Zoom? I-app yani mne wethu? I-app yani nkunzi yami? Chaza kuqala. Wenze iqiniso lodwa. Njoba ngichaza nje wewendi. Usuwinela ama games onke namhlanje. Iqiniso nje ulenzile ngutshele. Lenzile iqiniso. It's one person I can assure ukuthi she wasted over 2,000 osukwini namhlanje manje sikhuluma iqiniso. She wasted over 2,000 manje siyakhuluma iqiniso namhlanje. Not ukuthi phela wasted, but usimelile wavula inhliziyo wathi namhlanje ngalesisamba sami ngiyomela uZungu Nation. Usimele sonke ebukhoma akekho ngambonanga. Ngicela simfolloweni guys. Ngicela simfolloweni bafethu. Ngicela simfolloweni please. Let's just raise the cup for her please. She deserves it. She worked for it. Zungu Nation. Uma nje umthanda uZungu, uyithanda iZungu Nation. Ngicela ufollowe nangu mama. Follow nangu Jobe kaMatshani madoda. At least asimbekeni ku270. Ngicela ukumbone ku270 okungenani. Sik266 manje. Shoda kancane, asiyeni khona. Asiyeni khona madoda. Follow uNobuhle. Ngibuza igama le-app yokuthenga ama gift. Get coins. Get coins. Yeah, uyayisearcha nje ithi get coins. Ine profile picture ngathi ka TikTok kanje. Guys, follow asifike ku270. Sesifikile ku270. Jobe kaMatshani Mondisi. Siyabonga kakhulu nkosazana, siyajobeka phambi kwakho. Kukhulu kakhulu lokho senzele khona. Sithi nje asidlulise ukubonga siZungu Nation mama. Ungadinwa yithi ufike uhlala ukhona sijabula masikubone. Bonga mina futhi nabalandeli bakho. Siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much guys. Let's sleep manje. Ngiyabonga kakhulu. Qiniso le nje likhulu kakhulu kimi. Ngiyabonga. Ngiyabonga.